bonke abantu bayamhlonipha nabakhuluma naye bakhuluma ulimi olwehlukileyo akasabizwa ngegama lakhe azalwa ngalo ubizwa ngegama elisha lokuthi ungumhambi ungumufi nophethe ihlahla amlande ngale emakhazeni noma ngabe wawumuntu owayengamfuni kodwa namhlanje na uxoxa ulimi lokumhlonipha nokuyithoba uthi ingane yakwethu namathela lapha kuleli hlahla uhambe siye ekhaya ngoba kufike isikhathi sokuba umuntu abuyele lapha avela khona esandleni sikaNkulunkulu umbumbi wakhe malishona nje ilanga kuzobanjwa ingoma mayiNazaretha ehlatshelelwa lapha ekhaya ethi ngingumhambi emhlabeni ngiphe Nkosi amandla akho ngizawudlula ethuneni makumuntu wayinkonzo nabo bazohlabelela bethi ningakhali bazalwane bami sehlukene okomzuzwana nje njengembali eqhakaza namhlanje kusasa izibunela ezulwini siyobonana basuke benethemba lokuthi lo muntu abambekayo ngelinye ilanga njengesisho sithabake babonana baphinde bebonane banethemba lokuthi nangomhla wokuphela bayobonana ezulwini kodwa ke akusibo bonke abantu ababanenhlanhla amaNazaretha uthi mase befile bembona uNkulunkulu ethi Inkosi yamaNazaretha ilanga lamalanga emzini wasekuphakameni ethi bantu bami njengoba silapha kulendlu mangenzeka manje lendlu iwele phezu kwethu sonke lapha ethi masifa ngiqinisile siyongena ezulwini njengoba sihleli lapha emzini wasekuphakameni semnyangeni wezulu bonke abantu basho amen seyithi Inkosi kodwa bakhona abantu abaziyo amaNazaretha uthi bona mabefaka baye ezulwini noma bengamsebenzela kanjani uNkulunkulu noma bengamgidela kanjani uShembe noma bengenzane enhle phambi kwaShembe kodwa abayazi ukuthi bona mabefa baye ezulwini baya ejele othi-ke uNkulunkulu wasekuphakameni laba abantu abakhishwa uShembe kodwa umuntu nomuntu into edala ngayo ezulwini inhliziyo yakhe ngoba ungabakhohlisa abantu ngomlomo nangezenzo uthi uNkulunkulu kodwa into enkulu emhlabeni ongeke wayikhohlisa inhliziyo yakho iyakwazi ukuthi njengoba ukhona phakathi kwalomusi wasekuphakameni kade ugida kuyimgidi kade unikela kwenziwa yonke iminikelo kodwa lapho ganele khona umnakwenu akekho nje emhlabeni wahamba ngesandla sakho ethi Inkosi yasekuphakameni inhliziyo yakhe iyakwazi uthi njengoba ukhona lapha emzini wasekuphakameni sewumakoti wabanenhlanhla wagana emazweni akini emntombini bakho wake wakhulelwa wase ukhipha isisu wathatha ingane wayikhalathisela emgodini wethoyilethe abakubonanga abantu ngowawukwenza kodwa inhliziyo yakho yakubona ingakho njalo mawudlula ngakule ndawo bese inhliziyo yakhe ikukhumbuza ukuthi wena njalo walahla umuntu lapha bese umphefumulo wakho ungakhuluphali nabantu abakubonayo bethi kodwa uMasibani udliwa yini ngoba indoda yakhe imenzela konke okwenzelwa umuntu uma eganile kodwa ngoba inhliziyo iyazi ukuthi wena wenzani nonembeza iwona ohlala ukukhumbuza ukuthi yebo sewube nenhlanhla wagana wangena phakathi kwalomuzo wangena kuwo kodwa isono owasenzayo lo mfana omganile akazi umtshela ukuthi wena wake wakhipha isisu manje nabe amaNazaretha njengoba silapha nje kade sihlabelela ingoma kaBaba mkhulu u219 yokugcina ihlabelelwe nezindaba
Qahlabelela yona ubaba mkhulu othi mangabe eqeda lengoma othi bantu abami kade ngihambile ngisezulwini othi bengiyobheka abantu abahambayo emhlabeni uthi bayafika ilezulwini na othi kodwa kungimangazile kakhulu ngifice nabafundisi bami abakhona emhlabeni ngokwenyama bengalya nesigodini sosizi bengangenile ezulwini othi bebehlabelela lengoma bethi besilizwile we baba mkhulu izwi lakho thambisa izwi lakho sozama ukulenza othi bantu abami laba abafundisi bangingcengile okuba mangiguqule imithetho manginciphise ngoba njengoba beboshiwe nje baboshwe imithetho ushemba ayibeke emhlabeni othi ke bantu abami ngeke ngishintshe lemithetho othi kodwa ngintshela khona kunye ngithi phakathi kwenu bantu abami makusenendoda ethanda amakhosikazi abantu mangabe embathano yedwa ayiwaqomise belishumi ukuze ngomhla wokuphela noma isihambile emhlabeni ngathi mayiboshwa besithi shembe ngakwenza kancane lokhu ngase ngiboshwa kangaka othi ngenzela ukuthi bantu abami noma esefika ngala lo muntu angayisoli mangabe lesisono sesiwehlele othi ushembe wosenza nje uyifanele nomuntu ophuza utshwala ungabusane indaba nenkolo noma ungathatha ingubo emhlophe uyibeke phansi ngoba icala lakho liyothethwa emva kweminyaka eyikhulu mangabe uyiNazaretha asewahamba emhlabeni othi makumuntu ongakholwa obengawazi lo mthetho uyothatha amashumi 4 bese liyathethwa icala lakhe lodwa embatha nomkamuntu uthi kodwa mawube nenhlanhla mhlawumbe emhlabeni usaphila waze wafika indoda eyakwasithole emzini wasephakameni ayigutshwa abantwana bayo ngebhara lendoda eyayingasembathe emzimbeni ihamba nhluzwa bese beyibeka isiphuku beyiguba beyisakushembe yayimfoma amanzi lendoda emzimbeni njengexoxo bathi mabefika kwindlamhlathi kaMayekisa bathi inkosi silethe nangu ubaba wethu uyagula behluleka odokotela kwehluleka inyanga akekho umuntu okwazi ukumelapha sizwileke enceku yenkosi ukuthi uyabasiza abantu besicela nathi inkosi yezulu nomhlaba uselaphela ubaba ngoba akasagqoki lutho usewahlala enqune evalelwe endlini ngoba into mayeyigqokile kube ngathi kade ngene ngaye emanzini iphuma isimanzi akusahlali lutho emzimbeni ethi ke inkosi yamaNazaretha mayiphendula laba bantu ethi bantu abami le ndoda ngeke ngiyithandazele le ndoda futhi ngeke isinde ngoba yenza into engenziwe emhlabeni uthi yalazi icala nesono saye yasenza manje namani ithi ngiyithandazele bese ngenza njani lo mbhalo sencwadini yeSabatha owamiswayo ukuthi ungayibheki nokuyibheka intombi eseyiganile omunye untisona esibileso uthi ngiyobe ngithi bantu abami uNkulunkulu unamanga mangisho njalo uthi kodwa le ndoda mayifuna ukusinda kumele kube yona enihamba nayo niyekhaya mayine inkomo ifike ekhaya ithatha iduna lenkomo bese yakulomuzi eyawuchithayo yalala nomakoti wakhona ngoba lo makoti wakuloya muzi yamazi ukuthi wayeganile yayihlale njalo le ndoda imeshela lo makoti yaze yabona ukuthi akavumi yayisifuna umuthi ngoba yenzela ukuthi igcine yembathe nayo khona abantu nalapha esontweni maNazaretha abanjani Titus 2 verse 15 2:15 imbhalo 3:16 shumayela lezinto ululeke usole nokusola angabikho umuntu okweyisayo khona abantu abanjalo lapha esontweni maNazaretha ngake ngezwa ezinye insizwe ebuhleni namabhungu nje axoxa lamabhungu edokodweni sekhwalele mangabe axoxa ngomunye umakoti kulabo abanansuku ezihlaza
Uyabona ke mawumfana okhulele emakhaya mangabe nisekweluseni mawufeyile ekubumbeni inkomo zodonga niye nithathe imtshiki bese nithatha ubumba nifake emtshikini bese nibeka noma ithini lapha esigcotsheni nenze inkolelo abanye babesebenzisa indwa imani ushawa leli ithini leli oyolishaya ke uyena oseyinkunzi phakathi kwethu lamadoda ke noma lezi insizwa ziyaxoxa lo makoti kushuthi yona inkolelo yakhona nalona uthi mina oyomshaya kuqala usho umkamuntu baze bayabhejelana laba bantu ukuthi cha mina ngiyakutshela sibanibani futhi mase ngimginqile ngiyobuya ngizokutshela idimoni nje likhona esontweni lokuthi kweshelwa amakhosikazi abantu futhi nabo omakoti bethu laba abancane lento yokuqoma sebeyayi-understanda yokuthi kuqoma kunankinga ngoba kwafika idimoni elibi ebandleni lamaNazaretha idimoni ledivorce nedimoni lokuthi abantu bayalingana ukwanda kwemedia emhlabeni kwalibulala ibandla likaShembe ngoba khona izinto uShembe noma ethanda ukuzisha emaNazaretha nezumthetho akakwazi ukuzisha ngoba uzothathwa atshale kwimedia kunabantu uNkulunkulu okuye kufanele kumphoqa ukuthi athathe isinqumo sokuthi akammise esontweni kodwa ngoba kunemedia bese uShembe etheneka amandla phambilini bebemiswa abantu umuntu mayelale nomkamuntu esontweni bexoshwa kodwa namhlanje abantu bakwenza ngoba uyazi ukuthi umxoshe futhi ngeke umshaye maNazaretha namhlanje aphathe imithi ngeke umenze lutho mawuke wathi nje uyamvukela usokubekela umuthi esangweni phela inyanga ezintathu usugqoka amasokisi ethempelini ethi ke inkosi yasePhalameni yayisithi mnumzane ileyo nhlanhla ongaba naye ezulwini lokuthi uthatha inkomo bese uyahamba uye kule ndoda oyembatha nomkayo ngoba ngesikhathi wembatha nalo nkosikazi uthi kwafika imndeni emithathu lapha kimi ngesikhathi esisodwa wafika abantu balapha kuganele khona lo makoti bathi Shembe ingane kaSibanibani yonisa ingane yethu yayinqosisa umuzi egane kuwo bezocela Shembe uthi uthathe umphefumulo wayo uthi uNkulunkulu ngathi ngisalalele laba bantu waze kufika abalapha kuzalwa khona lo makoti nabo bafika negama elifanayo lokuthi le ndoda mayife uthi emveni kwakho lokho wase kufika abantu bakubo kalomfana uthi bathi Shembe siyacela lo mfana ungambulali kodwa miyekele kithi simfundise isifundo esiyofundwa abantu bonke emhlabeni uthi ke abantu abami njengoba lo mfana egule nje lokufana akakufakwanga uNkulunkulu futhi akakufakwanga imndeni yakuboka lo makoti abonisa nalapha egane khona uthi kodwa abazali bakhe abamfaka ukufa kwexoxo bathi akekho umuntu oyome lapha emhlabeni yozefe nje nathi thina boShembe ngeke simenzeni lutho yayisithi inkosi kodwa mnumzane hamba ufike ekhaya uthatha inkomo bekuphelekezela abantu abakhuye kuloya muzi owawungcolisayo ufika ukhuleke esangweni njengendoda ezobika ihlobo uthi ke laba bantwana bathi hawu baba uma ngabe ubaba esengena kule ndoda evuma ukuthi njengoba lapha uzocela intethelelo walala nomkayo bese le ndoda ithi mnumzane mana lapha ingene endlini ibuye nomkhonto imgwaze siyobe sesenze njani uthi uShemba nobonga ngoba icala lakhe liyobe lithethiwe ezulwini uyongena ezulwini mayefile ebulawa indoda aphinga nomkayo ayinasono 22 Deuteronomy siyayifuna yendlela elayo ekhaya kuJehova inkosi yethu umdali
Kaliwe son. Uma umuntu ethololele nomfazi wenye indoda. Uma umuntu ethola elele nomfazi wenye indoda. Njalo bakufa bobabili. Yethi le ncwadi njalo laba bantu kumele bafe babili ngokomthetho. Uma indoda iphinde nomkamuntu labo bantu bafanele bobabili ukufela lapho emanyaleni abebewenza unkosikazi engabuya zongena emzini wendoda aganele kuwo benese necala lokuphinga ngoba usuke sewubulele indoda leyo kanye nomfazi indoda leyo kanye nonkosikazi ngalokho kuyobe kuthethiwe icala ebantwini kakubo verse 13 khona lapho kuDeuteronomy umuntu athatha umfazi angene kuye amzonde bese enza ukuba kuvele indaba ngaye abeke negama elibi phezu kwakhe athi ngamthatha lo mfazi wathi esengenile ngabona ukuthi akusiyona intombi kube basuke oyise nonina bentombi bayise izibonakaliso zokuthi uyintombi ngempela lo mntwana oganele insizwa ezikhulwini zomuzi phakathi kwesango iningi baba womthetho lapha kuleli izwe maNazaretha noma izinto sezenza isingisi kodwa kumthetho wokuthi insizwa mangabe iganwa ithathe intombi emntombini bayo kuyeke lokho esesikwenza esontweni sixhaphaza ingane kaShembe umuntu afika akhetha inkosazana ambathe nayo ayishiye kanjani uyenza kodwa umhla kuphela mangabe umuntu ethatha intombi yayisifika izogana kangazi ke malokishini kwenziwa njani ngisemakhaya mina kwanje ayiphume kangazi kodwa umuntu osuke eganelwe lokishini wenza njani elokishini indli yodwa kangazi elokishini ukuthi sigawu senu nisimisaphi mangabe uzosina ngoba isigawu sendoda nomakoti okusuke kusinwa kuwo kuthethelelwa kuthethwa idlozi isona kusasa ukuthi mangabe izinto zonakele abantwana ningabatholi iphuma insizwa iyoguqa esigcawini ibuze ebantwini balapha ekhaya abadala ukuthi yini ngabathola abantwana kodwa esakhe isigcawu masingekho uyobuzaphi ngoba ithonga lifika nabesigcawini abantwana ngesikhathi nihlanganiswa mangabe wawusinele egroundini uyoya kanjani egroundini uyothetha idlozi wafika uthi uyafika abafana bayadlala kunesiteki uzoya kanjani egroundini uzobamisa mawasinele ephasage selagugulwa kwafakwa itiyela ngoba omunye umakoti wabele esigcawini izothiwani yingakho uShembe maNazaretha athi asifuneni indawo emakhosini siyokwakha emakhaya ngoba lokishini kunezinto maNazaretha esingeke sikwazi ukuzenza yebo lihle lokishi nezinto ezilula kodwa kumuntu oyinazaretha luli lokishi kalula ngahlala nje lokishini ngoba usasebenza kodwa yiba nendawo eyikhaya la khona okuyothi noma uhamba emhlabeni indodana yakhe ibamba umkhonto ihamba ikhombisa abantu ukuthi liba lika baba liyobala elokishini ngeke ubambe umkhonto phela elokishini akukhona kini wobona ngoba mawungasawakhokhela amarezi ufika ngelinye ilanga sekufakwa intambo ebomvu osho ukuthi akukhona kini namanje akuncane uthi uyaphuma lapha ethempelini uthi uyafika umasipala umisa ugandaganda umitrench yamanzi inqamle egcekeni kwakhe iyophuma ngala futhi ngeke ukhulume ngoba kukhona kini uqashile awukwazi ukukhuluma angene uthi usuwakhile umasipala waqeda afika athi isuse lendlu wakhe endaweni errong manje nawe maNazaretha engathi uShembe ngasisiza sibuyele emthethweni kaNkulunkulu nokwazi ukuthi njengoba singamaNazaretha yini iNazaretha oke
manje nawe uthi mawuhlele ekhaya ngawuyibuze ngawuyibheke umuntu oyibuka uthatha isibuko uyibuke uyibuza uthi ngabe ngiliNazaretha yini uma ngiliNazaretha yini ekhombisa ukuthi ngiliNazaretha ngoba lena siyona mina nawe ngabona amaNazaretha abalingisi uma sasingamaNazaretha siyokwenza izwi likaShembe siyokwenza intando kaShembe lokhu kuhlukana khona esontweni uShembe akuthandazela njalo uthi maNazaretha ngicela nizwane kuyophela mangabe sesingamaNazaretha kodwa ngoba sikabona amaNazaretha sizelwe esontweni ngokuthi abanye bethu bathi balanda izinto zabo khona abantu abakholwa ngokuthi balanda izinto zabo esontweni mhla samaNazaretha ngeke ukuthi mazongena umhlangano kaJanuwari noma kaJulayi ungaqala ekhaya la ozalwa khona nakonye wolume bakho uyolungisa ubheka izindlu zabantu abadala amathuna uwacenta bemahle bese ubuye uze ekhaya ufike ekhaya uthatha isilwane mawunawo amandla embuzi ubike emsamo ubiza umndeni wakho nihlale phansi sizohamba abantu balapha ekhaya emhlanganweni kaShembe kaJanuwari ngicela ke nihambe nathi abanye besale bebheke nali ikhaya bebheke nezingane thina nobaba nezingane ezithile siyahamba nanku ngendlela esiyofika esikudle phambili bese nipheka lembuzi nidle kusala umkhono ngabe umkhono lehlukanise nomkakho naye ofike ukudla emhlanganweni nawe yofika ukudla emhlanganweni ufike ukuvula edokodweni yobukulo mzukwane amaNazaretha iyophela lento ukuthi esontweni kumhlangano kaJulayi kubonakala omakoti namathebeze emadodeni abo bezowaguqela emzini kaShembe mase singamaNazaretha iyophela indaba yobhasikidi ngomhlangano esontweni ngoba akuwona umthetho ukuthi mangiganiwe kumhlangano umkama aqhamuke nobhasikidi engilethele itiya engilethele amanzi ogeza engani khona imithombo uNkulunkulu ayibekwahlukaniswa athi geza amadoda la geza amakhosikazi maye sengilethele edokodweni indishi amanzi ngebhakede sesemhlanganweni noma sesisekhaya ingani singavele sisuke sibuyele ekhaya ngoba vele sikithi ingani singabuyele ekhaya mase singamaNazaretha kuyophela ukuthi emhlanganweni uthi mawuthi uyahamba emzini kaNkulunkulu niyaklina uhlangane namaphampasi ngoba umthetho kaShembe uthi umakoti onengane encane esanabukelayo ayiye emhlanganweni uhlale ekhaya izingane ezihlambuluke inganabukeli ngoba ngalesikhathi ulahla amaphampasi enenhle engane yakhe emzini kaNkulunkulu ingilosi zenza njani mase singamaNazaretha kodwa uyokhulunywa umthetho kaShembe abantu benza into eyodwa senze ngasilinye mase singamaNazaretha iyophela lento othe esontweni abantu beba amaqembu kube khona iqembu elithile ngoba nakho usebenza kahle kube khona iqembu elithile ngoba nakho ugqoka kahle kube iyophela lento othi mase emhlanganweni abantu sibona amavidiyo abo phakathi namadokodo kade beyishutha mawuthi ubuka isikhathi lo muntu ebeshutha ephakathi nedokodo ukwaraphaswani pheshe entabeni ufunda umthandazo weSabatha kodwa uphume ekhaya ethuze emhlanganweni azabuyele emuva umuntu engazangena ethempelini ubeshintsha amahiye eshuthwa ngoba enzela ukuthenda khona abantu ongena umhlangano uzuphela akazangena ethempelini kodwa uyambona ngamahiya olokhe washuthe washintshanisa phakathi namadokodo uqaleke kulo muntu ngoba ufunda umthandazo entabeni oposte ngophaswane egqoka ihiya kanti ubeyapi ngoba kwafika idimoni esontweni elibi akhuluma ngalo uNkulunkulu wathi esikhathini esizayo abantu bayoyithanda beze bedlula uShembe namhlanje uShembe akalutho amaNazaretha ayithanda okwedlula ukweqa agcine khohlwa lokuthi ayezokwenzana esontweni lo efanele nami ongenalutho ugcine sekholwa inkolo yengcindezi sekufanele ehamba aboleka imali ukuze atholela amahiya ngayipheke lapha ezantsi engathi windmill khona ezobukeka nayo esontweni khona lamahiya afikayo azipheke ngapha ngezantsi umuntu uma efakile nomNazaretha ungazuyitshela ukuthi unomkhaba kanti ihiya kuba isigunku nje nanani iselesele
ngoba abantu bayithanda imvama abantu abafaka lawo mahiya bangene ethempelini ngoba phela azomboza iNazaretha angeke bebonakale abangeni obathola ethempelini laba bo2 army nalaba basengcengela nje ngamahiya abamkhulu ibonako bathola ethempelini cha laba balamahiya amasha lakhiwa ngengubo zomshado bathole ethempelini umuntu wakhona futhi uma ezongena ethempelini ushesha aphuma eqali bambi yaphuma inkonzo usegumlile yena bayashutha phela bayashuthana laphana kusemzindlalo kaNkuluNkulu akaze mina ngaphakathi noma siyonikela sithi siyaqhamuka nangu umama wasezulwini umile ucela ingane ezimshutha ushotha lihle lakhe hiya aze ngibone mina onhlanzi bemile egcekeni becela ukuthi beshuthe ukuze beposte siluhlobo luni lamaNazaretha athi lothanda ububuku siluhlobo luni lamaNazaretha mase dlule emhlabeni siyaya yini kaShembe ngoba mase singamaNazaretha